Sanibonani ngenza kwethu. Ngiphinde nginibingelele. Leli phimbo elikubingelelayo ukhanyisile intombi yamanyanda. Kanti-ke nazi i-trendawo manje ntambama. Sikhumbula ukuthi into encane ukhiphe i-album. So kunengoma-ke ekhuluma ngomamawengane okumele amukele ukuthi ubaba wengane akasamthandi, uthanda babe nalo alisekho, sekudlulile. So kunoma wengane-ke lapho kanti encane osevede wakhetha ukumphendula ngengoma uMiss Level igama lakhe. So mkhumbula ngale ngoma le ethi vele mina ngiyamthanda. So usevede wayifaka zonke kude encane wamgiva naye ngengoma ithatle ngoma ebhala ukuthi diye baba umntwana ushilo ukuthi izophuma nje kungekudala. So uyasho kule ngoma ukuthi enake yangena inune engafi uma wengane into yalaxazwe emini asho ukuthi into edla ushwama iwehlise ngalo booster umaka Enzo uthi nje uyibhubesi inune engafi. So nganza kwethu ziyakhala bakwethu, ziyakhala kumaciko, ziyakhala ndawo zonke. Ngiyafisa ukwazi ukucabanga mina lapha ku comment section ukuthi wena uthini ngale ngoma, uthini ngalezi impendulo za Miss Level asihlangane khona.